Ekubingeleleke mbukele ekhaya ngwamukele futhi ohlelweni lethi SK Media Production. Ngicela umusa le channel uklikhe subscribe button kanye nebell. Kanti futhi ungakhohlwa lapha nokucinizela like button. Ngaphandle kokuthi simoshe isikhathi sengane zakwethu siqonde ngqo kwesikuphathe zona namhlanje. Kanti wesikuphathe zona namhlanje mbukeli sikuphathele izithi laphana abakhala ngobuxoki bukaNgizwe Mchunu laphana abalandeli bamaskandi. Lokhu kwembuli kulandela ukuthi laphana uNgizwe umfoka amacingwane efake ivideo lapha enkundleni zakhe zokuxhumana epromote noma encoma ingoma bafowethu leni eniyaziyo ke kaPatrick Mfwethu edla umhlanganiso kulezi insuku ethi asihambe sobuhlaba la. Kule video ke mbukela uNgizwe laphana bencoma khona ingoma lensizwa lena ephinde ibize ngenkosi yomaskandi ephinde wathi ke futhi laba abangamakhosi okuyibeka abatholi lutho kulensizwa lena selokhu ahamba ibhova ayikho indoda eke yashaya umculo ucwakeme okudlula lensizwa lena uPatrick Mfwethu. Kanti ke ivideo yalokho mbukeli zokufakela yona iyalandela njengamanje. Hayi nasi ke inkosi yomaskandi bonke laba abahlala beyibeka yazi bacaba manga nasi ke inkosi yomaskandi bafana bakithi hayi apho Patrick apho so hayi bafana bakithi finally hey umgqumeni wahamba nini emhlabeni bafethu ezelanywe cha yabelamba lesizwe suka madodana ayikho xa abaningi ke mbukeli ngalolu daba lolungizwe futhi segwiqiqi khona lapha nje emva kwesikhathi singengakanani ubonakala lapha khona ku-online TV yakhe esekhuluma khona Etalabha yona lensizwa lena futhi ithi ayikho akekho umuntu obhimba njengalona futhi ekhala ngokuthi abantu ababhimba njengaye babulala umculo. Ivideo kumbukeli sokufakela yona okulandelayo futhi khona njengamanje kuyo le video yethu. Kanti ke siyazi ke ukuthi njengoba sikulolu hlelo loNgizwe online ke kukhona futhi ke nezinto ezenzekile eNingizimu Afrika ehamba phambili ezitrendayo. Ayikho into etrenda njengamanje eSouth Africa edlula inkosi yamabhimbo akhona nje emhlabeni engakaze zabonakala okuthiwa uPatrick Mfwethu. Lo muntu akongubani emsinga usiphoxile isibongo sakongubani uPatrick uphoxile indima kaMaskandi ngoba waziwa nje umuntu ocula uMaskandi kwasukuthi izwe ke libhekene nesizungu libhekene nokugula libhekene necoronavirus lamukela noma yipi imfaduko nje eqhamukayo. Ayikho into ebheda njengalento eculwa yilo muntu okuthiwa uPatrick. Kodwa manje utrend umhlaba wonke mangabe ngempela engasho njalo ethi ke uyinkosi yoSimphiwe Sheme no Justice kanye no Silex Ntuli ke uqhamuka namaskandi wamahlaya hayi ngavuma ke ngoba ngisho usiximba mayingavuke emalibeni aziqhamuthushu engabe ngathini mayingabona uPatrick. Kanti ngiliguqisa uhlelo sela namhlanje mbukweni ngizocela lapha e-comment section ushiye uvo lakho nayo ngalolu daba ngabe senze sikangizwe siyinto enhle nithethalapha lensizwa kanjena. Bonile lapha kuma-comment sections bonile abantu abaningi bebekhala ngokuthi uNgizwe njengomsakazi akumele lapha bengamele Etalabha noma ethene lensizwa amandla njengomsakazi akumele ethathe isayidi. Kanti ke abanye bathi uNgizwe ubeka iphuzu elikhona bakithi lensizwa lena ibukela phansi noma uyehlisela phansi isithunzi sikaMaskandi. Kanti ke mina sengifuna ukwazi ke mbukeli wena uvo lakho ngalolu daba lale video esikuphathe namhlanje nje mina sengehlela ngezathu ingane zakwethu sophinda sibonane futhi nayo ivideo elandelayo. Siyabonga.